Oh, hayi. Wozani ngishaye. Pambalanta na. Babala. Ima. Ima, kasi sabay ithathe sabay lokugcina. Sabay sasogcina. Enye sabay lokugcina yakhe this. Eyibuyisela ngoku. Ibuyisela ngoku. Ibuyisela ngoku. Ma. Hey. Ai, a Facebook ele. Ah, shawe. Where mame? Wish. Yeah. Where mame? Ah, oh, shame. Sabe, ngabe ngiyaqhatha sikhoko. Ngingaqhatha ebhenki phela ngemali. Ngaqhatha ngebhenki. Ah, shawe. Ah, shawe. Uniforme vele naye. Ah, relax-ai. Athi nosabela sabheka phana-ke sangomakhelwane sidlali. Makhelwane. Intoni? Hayi unalutho. Shaya gora wabanjani? Gora wabanjani? Ah, shawe. Hey, wema me. Yeah. Washawe. Dala box. Gara wabanjani. Wash. Washawe. Again, I'm a kalan. Ngishayela snap. Come back. Hey, abale. Ngong postele na nga comment. Yabenge kon. Yes. Washawe. We mama. Hey. Yes. Ubaja bese bekhona sosh. Bekhona sosh Sabin. Bekhona sosh. Ubaja bekhona sosh. Nali sosh. La give up. Awusazuvelile ku relax scope. Yes. Ashawe. I'm yasabela shame. Ay, ungezubebe shame. Washawe. Dala ngale bang wena. Kau sabe bese zilima vele. Yes. Kau ushwela bosabelo. Ushwela ngabosabelo. Adala le bang Kau sabe zilima osabelo into engibonayo. Sazilima osabelo. Ashawe. Manase. Sabelo. Yes. Ange sabelo. Hayi usuzodlala ngathi sikhona. Hayi mnyeke kusathi abantwana sabelo semiyekeni. Asishayela sabelo ngokuvela